So ke ngicela ungichazela ngale nyama le osuke uyoyibeka egumbini elingenalutho. Kusuke kuyinyama ekanjani? Mhlambe upheki uyayithosa kuthiwa ayithose, uyalelwe kuthiwa uyithose, ufaka ama-spice mhlambe mekuthiwa yafa angazi. But so kuyinyama enjani uhambisayo endlini? No, nje ubhosi uyavela athi ngiyinkomo, asathi isibindi negazi, asangifaka endishini ngikuhambise ngale. Oh, isibindi fanele ukuhlukanise kube isibindi negazi. Ngavile uyadla bese yaphuza. Umntwana ngoba umntwana. Emntwana endlini engenalutho. Ngifike ngikubeke phela mina bese ngiyaphuma. And wangavumelekile ukubuza ukuthi boss kanti why isenza kanje? Ngingamsaba ubhosi ukubuza ngoba umuntu ohloniphekile. Okay. Ngiyanibingelela lana kubabukeli beBlack Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlanga Mandlezulu. Sivakashela ke namhlanje usisi but indlela enough is enough enazi ukuthi ihambe ngayo noma kanjalo akukho kanjalo but kuncishe kuningi ngakhona nizozwa nani ihambe nesikhathi and usisi njengoba ebhalile ukhalazela kakhulu ngosisi akhulele phambi kwakhe endaweni la besuka khona kodwa ke uzosichazela yonke into kahle kahle asitshela usikwenzakalani ukhala ngani ithini into and udinga ukuthi asizakale kanjani. So ke asike sibeke nje udlebe silalelisise size ukuthi ithini into. Sobona njani? Yebo sawubona. Uyaphila? Yebo ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi igama nesibongo nala usuka khona. Igama lami nguNtomfuthi Dlamini. Ngidabuka eBhulwa kodwa njengamanje sisuka la ePinetown. Okay, uhlala ePinetown manje? Yebo. All right. Ufike nini la ePinetown? Ngifike kulonyaka lo uJanuary uqala ngomhla ka 16. Yebo. All right. So ke ngicela ungichazele kabanzi uhamba kanjani la ekhaya namhlanje ithini into luthini uhambo lwakho why ubhalele le show le yini le esingaphezulu kwamandla kwenzakalani? Yebo ngibhalele le ekhaya ngoba kunento engihluphayo esengikhathele ukuthi ngibekezele ukuthi ngihlale kuyona. Okay. Kunentombazane eyangasekhaya eyahamba yayosebenza I think isiphelile iminyaka ewu5 ikodi bingajwayele ukuvakasha ekhaya. Okay. Bengajwayele ukugoduka. Yebo bengajwayele ukugoduka. Okay. But inamba yayo sisakwazi ukuxhumana. So ngelinye ilanga yaposta ukuthi ukhona umsebenzi abafuna umsebenzi. So since sengiqedile isikole nami ngasekho into engibhizi ngayo ekhaya ngadecide ukuthi akangilande ngagibela ngahamba naye. Okay. Then mangifika emsebenzini indawo nje umuzi omuhle omkhulu onezindlu eziningi phakathi. Which abantu abayicleanayo bayabambisana babe babili noma babe bathathu. Akabi yedwa indlela omkhulu ngani? Yebo. Okay. Yebo waseke kulomuzi lo bengakoqala ukusebenza but bekusathiwa angibukele kusisi lo engize ngaye la ekhaya okuyena othi uyangazi. Okay. Into engimangazile ngisafika nje ukuthi usisi usuke ekhaya kahle kahle angazi ngingachaza kanjani but usuke ekhaya emkhulu emuhle usisi but mengifika la ngifike ngaqale ngamangazo ukuthi usilimile ngendlela engasayi-understand useyisilenda ngasaba ukumbuza because bengazi ukuthi uzofila kanjani but njengamanje ngoba sekukhona esengikwazi ngale ndaba lesengiya-understand ukuthi why kanje. Mhlawumbe ngabe kwenzakalani nje lapha endlini abaphathi baniphethe kabuhlungu noma umsebenzi mningi kakhulu since uthe indlu enkulu noma mhlawumbe kunezinto nje ezingaqondakala kwenzakalani? Lapha la sisebenza khona kunezinto ezinga-understandeki ezenzakalayo ngingasho ukuthi ngumuntu nje onakayo mina. Ezenzakalayo angazi ngathini ngisuke ngicabanga mhlambe kuney'poki into engingayazi but kunento eyenzakalayo kunemoya. Yebo kunemoya endlini. Okay. So ulala khona lapho? Ngilala khona endlini. Okay. Ukubone inje mhlambe njengoba ucabanga ukuthi mhlambe khona isipokwe noma izi ukubone ikwenzakalani?
Yebo, if sihleli even emini kunezinto ezisuke zithola ukuthi sihleli nosisi lo osebenzayo usaphumulile. Siyayixoxela endlini le suke sisebenzela kuyona, but sizwa izinto ezisuke yinyakazisa izinto zokuklina. How? Okay. Imshanelo kube ngathi iyayishanela singa-understand, but if ngimbuza yena bekathi akazi naye angiphume kulezo zinto lezo. Uthi phuma shuthi usejwayele yena. Shuthi yena usejwayele, bekasho ukuthi hhayi angiyeke ukunaka izinto ey'kanje ngizoze ngigcine sengiy'gulisa ngey'nto ey'ngekho. Kulo muzi lo umnikazi wawo uhlala khona lapho phakathi noma abantu abaklinayo baklina nje yena akekho ngaleso sikhathi, noma mhlambe umuntu obuya ngoba nakho sekufanele alale then the whole day usuke ngekho mekuwukuthi uyedwa? Yebo, kunomuzi lo kunomama nobaba, but umama akahlali kulo muzi lo, kuthiwa unomuzi wakhe kwenye indawo, umuzi kababa lo. So ubaba akavamile ukuhlala khona nathi emini nabantu abasebenzayo. Ungumuntu nje ohlezi ebhizi, kodwa siyaye simuzwe uma esebuye sizolala ntambama sizwe imoto ingena. So la endlini bakhona abantu abahlalayo la during the day, noma mhlawumbe bahamba baye emsebenzini osukwini then bayabuya balale noma ithini into? Kahle kahle la ekhaya ngathi ngesikhathi ngifika bangitshele ukuthi akuhlali muntu la ekhaya ngaphandle kwababa ngoba nomama uyafika nje. Okay. So kodwa mina into engiyibonayo la ekhaya kunabantu abahlezi bezwa mina bekhuluma noma mhlambe ngizwe behamba endlini, but if ngibuza usisi lo engifike ngaye la ekhaya uthi akabezwa labo bantu futhi angiphume kulezo zinto, uhlezi nje engibeke eceleni ukuthi angirelax. Unganaki. Yebo. But inkinga into engisolisayo ngaye angisa-understand because wasuka ekhaya yena right nomzimba wakhe, mase ngifika la enciphe kanje ngiyathuka, but into enza ukuthi ngisabe kakhulu ukuthi uphuza utshwala yena njalo uma ezolala umele alale ephuzile. Okay. Akakwazi nje ukuthi ehlale la ehlaliseke ngaphandle kokuthi ephuze utshwala. Mhlambe esahlala ngasekhaya uyamkhumbula otshwaleni noma? Ngasekhaya wahamba ekade esanda kuqeda isikole, engayena umuntu ohluphayo, engayena umuntu otshwala. Ophuzayo. Okungenzeka ukuthi mhlambe lento le uyifunde mhlambe ngezinto ezenzeka la endlini. Manje mina ixoxela noba u2 uthi akagoduki ngani? Kahle kahle akasho ukuthi wayengagoduki, uvela achaza ukuthi umsebenzi mningi and njengoba kunosisi owayesebenza naye osewashona owayehlala naye la ekhaya, akakaze abe naso ispace sokuthi ashiye la ekhaya ukuthi kuzosala kunake bani ukuze ikwazi ukuthi egoduke. Yo. Okay. Kuyazwakala. Mhlambe ke awubona ukuthi mhlambe usufaka inkingeni nosisi because uyena uyidlalela endlini and uyirelaxele. Ayikho nje into ayisukumelayo athi ufuna ukuthi ahambe right shothi uhola kahle. Awubona ukuthi mhlambe uzobe usumfaka enkingeni if iyaphuma le video? Angiboni ukuthi uzobe sefake enkingeni because ukuza kwami la bekuyikona ukuthi ngiyasaba ukuthi ngikhulume nomunye umuntu ngaphandle ongaze kugcine kufinyelela kwabaphathi bethu. Okay. So mengize la ekhaya I think yonke lento le izoba public ongangokuthi ngeke baze bayakwazi ukufinyelela ngakuthini ukuze basilimaze. Into engiyifisayo ukuthi usisi wami ngimbonise achazelisiseke ngendlela engizizwa ngayo mina ngalo umuzi nalo msebenzi, sibone ukuthi awukho right njengoba yena eseshintshe kangaka kunalento engimazi ewumuntu awuyena. So shuthi bayalimazana. Yebo. So uma ufika la uneshow ukuthi okay nanoma kuthiwa khona into eyenzakalayo kuyocaca ukuthi usukhulumile vele kuqala, kuyocaca vele ukuthi if uyalimala ulinyazwa yini because usukhulumile. Yiliphi lolu hlanga lolu enilibenzelayo? Uhlanga ngisho ubuzwe, ngingathi ubuzwe race noma ngithini vele? Ba abantu mhlawumbe amaZulu noma abelungu noma amaSulumane noma
amandiya noma bawubuphi ubuso? Yeah, abantu abaZulu. Oh, abantu abamnyama. Yebo, abantu abamnyama. Okay. Hayi. Kuningi. Sizivele simlande kusisi. Sikhulumisane naye angazi ukuthi yena uzozizwa kanjani nanokuthi nje umbizile la. Yeah. But asimlande sizwe. Ngicela usisondeze la. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza besidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV uhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi so sisiphuma la uyobe usixazululekile indaba. Asazi sike sizwe sabona kanjani? Yaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? Akumashezi mina. Udlaba. Yebo. Uyamazi singihle naye? Yebo ngiyamazi. Umazi kanjani? Umakhelwane wangakithi. Oh, okay. Mhlambe manje jwayele umbona ndawo thizeni noma mhlawumbe usebenza naye noma movashile ekhaya uyambona mhlawumbe nijwayelene ngaleyo ndlela? No, usisi uyafika. Ufikele kumina. Okay. Mina ngeke ngam WhatsApp ngifuna ukuthi ufuna umsebenzi. Oh, okay. Ubhalile ke uhlelo elithi Enough is Enough. Ayekho right. Khona izinto kade ngibalisela nje ngazo mayelana nomsebenzi afikele kuwo ngenxa ukuthi wa-post ukuthi mekukhona abantu abadinga umsebenzi kanti uzovela reply. Yeah. So akekho right Nkosi yami ngiyacela ukuthi umlalele umuze ukuthi yini la khala ngayo. Ngiyabonga. Ngicela ukukhuluma naye. Yebo. Yeah. Thenjiwe, ngibhalele la ekhaya ngoba ngifuna ukuthi ngikusize ngendlela ukuthi ngisize mina nawe kunento esibhekene nawe. Selo ngafika lapha emsebenzini kunezinto engihlezi ngiyibuza ezenzakalayo but uhlezi uthi awuzazi njengokuthi ngihlezi ngithi kukhona abantu abasebenzayo abakhulumayo noma abahambayo noma kukhala amabhakede lawa ojwayele ukusebenza ngawo. So ngidecide ukuza le ekhaya ngize ngizokuxoxela ukuthi mina ngibona kanjani lento eyenzeka lapha yami. Ngifile ngazi ukuthi bazosilimaza noma bayasilimaza kulo msebenzi akona umsebenzi oright lapha njengoba ngathi ngifika ngaphatheka kabuhlungu ukuthi wahamba ekhaya right healthy mase ngifika la ususilimile ngangagculiseki ukuthi yini ngasaba even ukukubuza. So ngizocela ukuthi ngikucele la ukuthi ungilalele ukuze sizokwazi ukubambisana ukuze siphume kule ndaba nalo wamsebenzi sigoduke sibuyele emuva. Uyakwazi ukukhuluma ngakho? Yeah, ngiyakuzwa. Uqiniseleni? Yeah, chomi usafike lapha mina kanti sengimdala lapha khona. Vele kunezinto kahle hle ukuthi u-understand nami ngeke ngize ngikutshene zona. Izenzakala khona la emsebenzini. Kwenzakalani? You are not allowed ukuthi uziphimile uzisho. Ngithi phela njengokuthi usebenzayo kodwa sengimdala because sengazi yonke impilo la ekhaya kodwa uboss uyangitshela ukuthi ke akafuni ukubuzwa ngaphandle lokho. Okay. Manje nami ke ngeke ngikhona ukuthi noma bengithanda ukumtshena kodwa nginako lokuthi mhlawumbe into bayaphumisela. Awukho emngozeni kodwa uzibona uright nje khona noma mhlambe iholo lakho right kodwa imali yakho na kuyangigculisa imali. Yebo. Ngiyazi ukuthi akekho umuntu onemvumo yokubuza umuntu ukuthi uhola malini kodwa nje ngicela at least ungithi fahla plus or minus bani. Ngathi ngiyawubamba nje 10. Uyawubamba 10? Yeah. Phew. Okay. Endlini engakanani? Inkulu indlu. Inamakamelo kodwa manje inkinga khona lawa angenwe yimina ngedwa. Wena wedwa? Yebo. Yini indaba kufanele ngene wena wedwa? Angazi umkhiso la ekhaya ukuthi basho baphatha into engasile kodwa. Ukubonene endlini? Hayi ngeke ngifike ngingathuli lutho kodwa khona ngifike ngikushiye. Mase ngibuhla ngibona akusekho. Futhi khona into ekhona la endlini kodwa mhlawumbe thina siyiboni. Uthunywa ukuthi ushiye ini? Okanye mhlawumbe ukudla noma inyama nje.
Inyama. Yebo. Okay, ephekiwe. Ihlaza. Yebo. So ke ngicela ungichazela ngale nyama le osuke uyoyibeka egumbini elingenalutho. Kusuke kuyinyama ekanjani? Mhlambe upheki uyayithosa kuthiwa ayithose, uyalelwe kuthiwa uyithose, ufaka ama-spice mhlambe mekuthiwa yafa angazi. But so kuyinyama enjani uhambisayo endlini? No, nje ubhosi uyavela athi ngiyinkomo, asathi isibindi negazi, asangifaka endishini ngikuhambise ngale. Oh, isibindi fanele ukuhlukanise kube isibindi negazi. Ngafika uyadla bese yaphuza. Umntwana ngoba umntwana. Emntwana endlini engenalutho. Ngifike ngikubeke phela mina bese ngiyaphuma. And wangavumelekile ukubuza ukuthi boss kanti why isenza kanje? Ngingamsaba ubhosi ukubuza ngoba umuntu ohloniphekile. Okay. Yebo. Eish. So usuyavala ke la and ubona kanjani ukuthi phela angisho uyaklina la endlini. I think kufanele uphinde uthathe lezo zitsha lezi noma kuyanyamalala konke nezitsha nebhakede lekade ufake khona. No, ngiyazilanda izitsha. Emva kwesikhathi singanani? Hayi nginkala isikhathi nje. Ngihamba ngiyopheka. Uboss okokuqala kade ekuyalela. Wathi okay uzohambisa endlini ufike ushiye noma mhlawumbe uyahlala nawe lapho noma uvala isicapha uphuma uhambe. Hayi angihlali. Ungacheki futhi usikwenzalana. Ngifike ngishiye mina into esonke ngishiye ngiphume ngihambele ngivale. Ngiphinde ngiyopheka ngibuye nezitsha. Ngibuye endlini. Okay. Ubukwazi lokho? Engakwazi. So uma ubhekile njengoba uthi uyawubamba u10k shothi uholela ukuthi kufanele uphake isibindi uphinde uphake negazi ubeke kamereni mase uyaklina la endlini. Ya ukuyibona ngisho usiseme ngithi uzongilekelela layo. Andisho noma ukwabona nje kwaba nekhanda elilula sheshe wezwe. Ngoba uhlezi busuku izinto nje. Kulo 10k nje wenza njani mhlawumbe omunye imali uyisende ekhaya mhlawumbe enye uhlale naye la endlini noma mhlawumbe bayakwenzela yonke into la endlini uyithini into? Hayi uboss phela kahle akafuni isizulu akafuni sesiphumela ngaphandle. Waqala i-account yasekhaya imali unika abantu basekhaya. Ayisendele futhi kwa nawe. Mina into engifuna uyangenzela yena la ngaphansi. Hey Mike, uthole kanjani photo uhola u10k noma mhlawumbe uyakhuluma nabazali? Uyanginika islip bese ifakile imali. Oh, okay. Okay. So uthi indaba imali uwena phela osebenzayo la ekhaya. Uthi indaba imali ayisende ekhaya kodwa kube kuwena osebenzayo. Akakhala ngokuthi ayingeke sina besingabuyi sihambe singabuki emakhaya. Uyasangihlala nje imali uzobanika abazali. Okay. Awafuna ukugoduka. Akazali ukuthi ngigoduke. Kodwa ukuwezwe lamazi akhulumayo ungezwe ukukhuluma mhlawumbe ubone mhlawumbe uzumsindo webhakede ngasikhona uthatha uyalibeka phansi noma mhlawumbe uyaklina kodwa awumboni. Hayi noma ngingajwayele njalo kodwa kuye kwenzeke ngelinye ilanga nami ngizwe ukuthi akuhambi kahle. Kodwa phela ngisuke angimtsheni. Okay. So uzizwa kanjani mevakashile la ekhaya efuna ukuthi nithathe impahla zenu nihambe wena uyafisa ukuhamba? Ya noma ngifisa ukuhamba kodwa shuthi izinto zami zizomake ngoba phela imali ngeke ngisakwazi ukuyithola mase ngike kumsebenzi kodwa futhi sekumele ngihambe nomakhelwane. Awucabanga ukubheka nje indlela yokusebenza kwenye indawo? Ya ngisuke sengizobheka sesizobheka phela kwenye indawo ngoba la kumele sihambe kuhamba khona uzofika kasho nasemakhaya manje ukuthi hayibo uhambe emkhula ngifela phambi ngakaya usencane ngomzimba. Oh mhlambe yana into enqinisayo ukuthi ugoduke leyo? Hayi anginqeni ukugoduka ngizohamba naye. Anginenkinga. Ngoba nje uboss akwazi ekhaya? Akakwazi. Kodwa unaye amadisiza khona wonke. Okay. Uyamuza? Yebo ngiyamuzwa. Ucabangani? Ubukwazi kona lokho ukuthi uyaphaka igazi nesibindi? Bengingakwazi ngoba in the time bengizwa ama voice bengilindele ukuthi izinto angangixoxela zona izinto ezisuke zirong ngendlela engicabanga ngayo because mina engicabanga ukuthi khona into erong. Kodwa uyamuzwa manje ukuthi akanqeni ugoduka? Yebo ngiyamuzwa futhi ngiyajabula ukuthi so njengoba nila niphume kanjani endlini?
noma mhlambe niyaba off banidedele nihambe niyothenga izinto enidingayo ngaleso sikhathi mhlambe niphume nishawe umoya nje. Hayi siphumile ngoba ubhosi akekho usahambile. Siyazi ngeke azabuye sayikhontsha masinyane ubuya late. Ontshontshile kahle kahle. Okay. Kwaze banzima. So into engithokozisayo eyokuthi uphumelile obala noma ngabe kuthiwa usisi bengakafuni uphumele obala but nakhona uyatshengisa ukuthi hayi ukugoduka into engayinqini. Becabanga nje ukuthi kona imali iyadingakala phela uma umuntu uphila la emhlabeni. But ke ngiyacela angazi manje menibuyela endlini ukuthi nizobuya niyofica siphi isimo mhlawumbe uboss usebuyile noma mhlawumbe uyakwazi ukunizwa menijomba neqa angazi. Ngicela ningivumele ngicela abaphathi mekuthi nifuna ukuhamba manje baniphelezele nihambe niyoqoqa impahla zenu bese bayanigodukisa. How about that? Yebo, nalokho ngasithokozisa. Ayikho inkinga. Awunayo inkinga? Hayi anginayo. Okay. Mbuka lapha ekhaya istory ke asizophela la. Ungamukelile udadewethu uma ngabe ngikhuluma indaba yokuthi agoduke. So uyabona ukuthi akanayo inkinga yokuhamba yena ubefuna nje imali because siyayidinga phela masiphila la emhlabeni. Ngibona ke nje nanesibindi sadadewethu aphumelele obalo wabona ukuthi engeke. Lapho uthi ufike ngoJanuary mhla 16 and namhlanje makumhla ka4 February. So ngesikhathi esingaka usekwazi ukunothisa ukuthi kulendlu is not make sure. So sizobaphephisa manje bazohamba ke qoqa impahla nesibe yagodukiswa sibe neshow ukuthi bafikile emakhaya la bezalwa khona. So ke ake silindele upart 2 ngizwe ukuthi mase siyoba checka sithola ukuthi kwenzakalani mhlawumbe uboss wazama ukubabheka mhlawumbe wazama ukubalandelela noma mhlawumbe uyafona uthi nihambeleni noma buyani noma mhlawumbe khona ogulayo angazi sizoba checka kodwa kungesikhathi esinganani because kufanele sigcine sazile ukuthi ukuphuma kwabo lapha endlini kungesivumelwane sabo no boss kuzohamba kanjani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa usubscribe, like, ushare, ngiyathanda kakhulu. Bye.